Ngibingelele kuphi nakuphi la ukufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana, bayamazi abaningi kuyo le channel. Bafethu udaba sizokhuluma ngalo namhlanje, sizokhuluma ngodaba oluthinta-ke umfowethu lo okuthiwa uphungalenja. Laphana bafethu siyazi kunengoma-ke ayikhiphile, sizoyifaka laphana kwi-comments-ini abantu bayizwe kahle lapho khona lapha khona amakhosi kaMaskandi lapho khona mthandeni nokhuzani uyasho lapha nokuthi bamfudumezela isihlalo sobukhosi laphana bafethu. Kodwa into esizoyenza sizoyifaka le ngoma niyizwe, ungene nje kwi-comment yethu yokuqala uzwe le ngikhuluma ngayo. Abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana nje bafowethu lolu daba lolu sebalokhu belibheka nje ngamehlo. Khona enye insizwa sike sayi-interview-wa nayo lana eyithi ayikho lento eculwa uphungalenja. Mina bafowethu anginawo amandla okuphawula. Mina ngifuna ukuzwa nje uvo lwakho ukuthi wena ngabe uthini ngalo mntalabho kaphungalenja uma esho ukuthi ukhuzani nomthandeni bamfudumezela isihlalo. Siyazi baningi abantu abafuna ukuba amakhosi kaMaskandi, ukuthi nje uphungalenja sangaba naye inkosi kalula kanjalo. Ukuthi nje kwakho ukuphawula mbukeli wami, ngiyeke ngazama futhi ukumthinta nami uphungalenja. Ngifuna ukuthi achaze kabanzi, sisazama ukuhlela ngisafuna ukuthi achaze kabanzi futhi achazele izwe kuyo futhi le channel. Kodwa ngizogcina ngimtholile impela. Ngifuna ukuthi ngizwele mina mathupha nami ukuthi uyinkosi kanjani, yini mhlawumbe athi uyinkosi ngayo, yabo. Hhayi kabi le nsizwa, kodwa-ke nje ayinankinga futhi sithe ukuxhumana nayo somkhanya ukuthi siyafisa ukuthi sibe nayo, kodwa ithe isele ngaseGoli. Kodwa-ke phungalenja lapho ukhona futhi ngifisa ukuthi uzochazela isizwe, siye kukuchaza mhlawumbe thina sizochaza into engamanga ngoba wena usho ukuthi hayi cha, wena uyinkosi kaMaskandi njengamanje. Lezi nsizwa sonke lesikhathi beyifudumeza isihlalo sakho. Amazwi kaphungalenja-ke lawo bafowethu engomeni. Mina ngiyafisa ukuvo lwakho, ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Uma umusha yenza njalo-ke ugcina subscribe kuzene ebhele ukuze uzothola njalo ama-notification masiphosta ividiyo entsha. Siyichanele hamba phambili umkhanya kude, siyabonga.